Mangibingelele, ngiyabingelela. Uma kuwukuthi into zakho azilungi, izinto zakho zivalekile, mhlambe mawuhamba abantu kuthiwa hayi na kwathwetshulwa idlozi, kwathwetshulwa inhlabathi zamathuna, nasetshenzwa navalwa ukuthi ningaphumeleli. Thola lesi isituli lesi esikhulu esingaka. Lesituli lesi mangaphane kuwukuthi uyasimba ushona phansi, kuba khona okungathi fine ku soft kuhle, ungazi uthi nje ilento zobumba noma zodonga esasizakha, uthole yona leyo nhlabathi, but ke lesi sidinga ukuthi usimbe ngogandaganda straight. But ke ukwenzela into ibe lula, fika la ubeka imali lapha ya, ukhulume, and then ubese ungiphathele i-drink, i-Sprite, ungasivula indawo, ubese uyathela, ukhulume, ucele yonke into oyicelayo. Ngenzele lo ritual at least iy'nsuku zibe yintathu ilandelelana, uyenze ekuseni, uyenze nje ekuseni, uvuke ekuseni, uzokhuluma wenze yonke lento, ungakoxoxi namuntu, uyenze lento iy'nsuku zilandelelana ucela. Wena osuke ufuna i-CV, thatha i-CV yakho, uthole uju, uze nayo i-CV yakho enamagama akho, ufike uyifake emgodini ozobe ubona uvulekile, ubese uthela uju, usho ukuthi you need favor, ufuna into zakho zivuleke zikwazi ukuthi zikhanye. Ngiyakutshela izinto ziyokwazi ukuthi zenzeke, ukwazi ukuthi kuqaqeke okuboshiwe, noma bekuthiwa bakhuluma phezu kwesiduli babe sebeyagqiba ngomhlaba ngebalunge, uyophumelela ngenkani. Siyabonga.